Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami nguvusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu angeke ukhole okushiwo ngizwe laphana ngo Dr. Buselaphi no Dr. DST laphana wengane zakwethu ngamajazi abawagqokayo njengoba beyibiza ngo dokotela. Thina ngale ukukhuluma kakhulu ake sithetele iclip kangizwe. Uzala wenxa ukuthi akho jazi la. Akho jazi. Akekho umculo kaMaskandi osa-honorishwe nge-doctorate. Akekho umculo kaMaskandi osa-honorishwe nge-doctorate. I-doctorate was given to uBhodloza kuphela kanye noSipho Mchunu. Bonke laba bani o-DSD amanga into engekho. Uzoba nobuselaphi alihlaza amanga ayikho leyo nto. Awulani namhlanje uvusa ne-doctorate. Othokoza alilanga lapha noma bangahaza beze bosithela lapha becabanga ukuthi siyabahlasela. Sikhuluma iqiniso. Ayikho lento abantu abathiwa abahlonishwayo noma uFeliseni Magobalazi behlonishwe hlobo nje. Amanga izihlobo zabo nje laba bantu abahlangana ndawonye behamba beyothi baqasha ivenue ese-university bese bezothi bahlonipha bacula ayikho leyo nto leyo. Bayabaxhaphaza ngoba bayazi phela oMaskandi namabhinca ziyimpatha. Ezolokhu ihamba iyohlaba inkomo ibonga amadlozi ithi ihlonishwe nge-doctorate iqhanjwa banga. Nango-2023 izaqhubana nalamanga lawo. Ayikho umuntu balolele mbongolo u-DSD ke yangahlonishwa ukuthi ihlonishwe ukuthi injani. Yini nje achievile u-DSD ngokugidela umgqomeni usequalify for i-doctorate. uJohnny Clerk uSipho Mchunu uyena abantu abakwazi ukuhlangana beyabantu abamnyama namhlophe wa-achieve izinto ezinkulu bahamba bagcola ngisho phesheya kwesilwandle. They've honored with the doctorate. Bhodloza is honored with the doctorate. Only then. Abekho abantu ngoba lento ihamba ibanga lide before you being honored with the doctorate or a professor. Kufanele kwenziwe research kubonakala ukuthi umuntu onjani nasemphakathini ongakini we-achievani bese honorishwa by the university kube i-chancellor yase-university ekuhonorishayo ukuthi cha you deserve it. Uyabona? Hayi lento eniyenzayo niyahlanya nini. Niyahlanya nini fana nazi i-DSD lo mfana lo lokunjana laba abanye abafostayo uzoba ulo ubuselaphi amanga hlaza unkosikazi wagxoka nje loyo ocula uMaskandi akuyona nje udokotela hlobo nje never akusoze kwenzeka kuzoba umfiseni Magobane akazi zahlonishwe wahlonishwa izihlobo zabo. Where is the university that is highly recognized to honor those people? Please stop it, guys. I'm here as a president of the Bango Nation to correct your mistakes and to make sure that you follow the right path and the ruling and the rule of law of this country in terms of people who deserve to be honored, not just to create your own honoring and then you expect people to accept that. In my